Nabantwana bonke. Bonga kakhulu. Siyabonga kakhulu kwabakhulume ngaye abasebholeni nomakhelwane baboNkulunkulu, ngoba umakhelwane ukwazi kangcono ukuthi umfowethu ebethi mayenza ingadi. Uthi umakhelwane ebethi uma yenza ingadi ayenze ekhaya kubo bese ayenza nakamakhelwane. Mabo uNkulunkulu bazalwane. Ngiyafisa ukwazi ke mhla la mina engihlala khona bazothini ngami omakhelwane bami. Mhlawumbe nje ngiphuma nje ngiphume ngihambe ngabe ngiyabingelela ngingasizi noma kuthiwa kufuneka usizo kodwa phambi kwesonto kuthenjwe mina. Kodwa kamakhelwane angiyena othenjiwe. Into engenza bafethu unganimisi ukuthi lokho enikwenza yilokhu bekuthanda umfethu uSitshaba. Kodwa ngifisa ukuthi oyiqalile ingoma ayiqede. Ungayilandi omunye, linda nawe ushayane. Sokwazi ukuthi sihambini kahle. Kulaba bengekho ngithe maqala uhlelo lolu ngathi angifisi uhlelo lasizo libe ne-disorder. Whenever you feel ukuthi usuhleli kakhulu usufuna ukukhuluma, donsa lo ufuna ukumxoxela uye ngaphandle umxoxele bese uyabuya, because we want to make sure ukuthi whenever there's a joke we need to share the joke and laugh together. Bese kuba nzima ukuthi kusonto khona abahlekayo. Yezwa bazalwane. So kunento ethi sesikwenze konke, bafethu sesikwenze konke, ingoma iculiwe kodwa i-amen asayiculi. Ngisho i-amen mina asayiculi amen. I-amen ngisho i-amen bazalwane. Babaso ngisho i-amen. I-amen anikakayithintithi i-amen le esazana ngayo lo mfethu lo. Nizobiza umfethu umngani wakhe uSiyani. Mayiseza uSiyani. Cela nibize amen ngane zakwethu. Amen. Babulinda. I-program director. I-program director. Ngiyacela i-amen. Amen. Idaba zokuyiphakamise. Okwamanje sicela amen.